Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethula zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli imbukeli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. We are and will continue to stamp out corruption in our immigration system. Umbusazwe ePhalamende asezemukele inyathelo eyimenyezelwe umengameli wezwe ngenhloso yokungenelela odabeni labantu bokufika bakuleli ngokungemthetho. Namhlanje kuholwe enye imashi yeyinkulungwane zabantu yokukhala ngokugcwala kwabantu bokufika bakuleli ngokungemthetho kulokhu ke ekuruleni. Some of our seniors or our generals, if I may say it, we can't even understand when they are assisting or they are fixing. Ikhomishana kaMadlanga isidalule ukuthi uMajor General Firoz Khan wophiko lwezobunhloli uzovela ngaphambi kwayo mhla lulunye kuNtulikazi ezokwethula ubufakazi ngeyidakamizwa ezabhadanywa e-Eroton ngo-2021. I think we got the character, our build-up to get into the stage was very difficult. At one stage we lost some points and there was quite difficulties. We had to win certain games, but they overcame all the obstacles that were in their way. Yize kukhona abalandeli abanovalo ngaphambi komdlalo webafana neMexico wokuvula iFIFA World Cup ngolwesine, omakade bona baleli qembu abafana nowabe ngumqeqeshi uGordon Igesund bathi lakuleli lisengenza eyibukwayo. Ngikubingelela mbukeli ngomkele indaba ezehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo Mamtshali wakomwani ihlabanga lebimhlophe qwa. Uza kwethu ostolikela ngolwimi lweyimpawu uFortune Madlala ke sibheke ukuthi siphathele ziphi namhlanje kusihlwa. Amanye amaqembu ezombusazwe ePhalamende awemukele amasu amenyezelwe umengameli wezwe ngenhloso yokungenelela odabeni labantu bokufika abakuleli ngokungemthetho, kepha exwayise ngokuthi inyathelo ezilandelayo yizona ke izocacisa ukuthi uhulumeni uyimisele kangakanani ukuxazulula lengqinamba ekhungethe izwe. He welcomes President Cyril Ramaphosa's address to the nation and his clear message that South Africa's economic struggles are not caused by foreign nationals, but by the failure to grow the economy and create jobs. This is the right message at a dangerous moment for our country. South Africans must reject xenophobia, uphold our constitutional values, and never allow anger over hardship to become violence against vulnerable people. And the frustrations of millions of South Africans that are struggling with socio-economic reasons, unemployment, poverty, and therefore it is very necessary that sponsors and local businesses are preferably run by South Africans. So it's a very sensitive situation. They have consistently argued that South Africa's immigration challenges are fundamentally an enforcement challenge. We already have laws and institutions in place, but there's been a failure to implement them effectively. We have repeatedly raised concerns about porous borders, corruption among officials, weaknesses in the asylum system and visa systems. Implement South Africa's laws the way that they should. It's not complicated. The reason that we've got this crisis is that we've simply failed to implement our own laws. IFP welcomes President Ramaphosa's acknowledgement that illegal immigration, border security, and weaknesses in migration management are matters of legitimate public concern. These are issues that the IFP has consistently raised over many years. Izakhamuzi zaseThekwini nabokufika bathi inkulumo kaMengameli uCyril Ramaphosa ngodaba labokufika abangekho emthethweni ifike emva kwendaba sekonakele. Izakhamuzi zithi zifuna inyathelo eziphuthumayo ngalolu daba ngako olunye kuhlangothi abokufika bathi basakhathazekile ngokuphepha kwabo kuleli. Ababaleka balele ngaphandle kwehhovisi lomnyango wezasekhaya eThekwini bathi basalokhu besaba naphezulu kokuqinisekiswa ngumengameli ukuthi kuzoqinisekiswa ukuphepha kwabo. Ababaleki abangaphezulu kwekhulu asebechithe amasonto amathathu behlala emgaqweni ngaphandle kwesikhungo sokwamukela ababaleki ngoba bethi bayahlaselwa emakhaya abo nasezindaweni zokusebenza.
Inkulumo kaMengameli iza ngaphambi komnqamulajuqu wangomhla ka-30 kuJuni owabekwa yisishoshovu sokuba izakhamuzi zakwamanye amazwe ezinganawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli zibuyele emazweni azo. What we hope the president to speak, it was not about moving the camp, or there is no camp anyway in South Africa. And then what he was talking, it is like is addressing people who are outside of South Africa. When they came in South Africa, they have to process them to come in South Africa. Ezinye izakhamuzi zaseThekwini zithi uphuzile ukulisukumela lolu daba uMengameli. Manje uthi Paul sekulethe ngoba ngiyacabanga ukuthi lento leyo yokufika ayiqali manje uMongameli ngoba eseyiphawula kanje biade yasisukile. uMongameli wethu selate kakhulu kukhomba ukuthi akazwelani nathi South Africa ukuthi silwela izwe lethu ngoba sifuna nathi ukuthi sibe le. Umsunguli weMarch and March uJacinta Ngobese Zuma uyiqhelelanisile inhlangano nezenzo zodlame. Enkulumeni kaMengameli uCyril Ramaphosa ayethule ngesonto kusihlwa uthe uhulumeni angeke avumele ukuthi abantu basebenzise lenkinga ukuze baphazamise izwe. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC eThekwini. Ibikwathema eSprings esifundazweni eGauteng imashi emelene nabokufika abahlezi kuleli ngokungekho emthethweni. Le mashi iza emva kokuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ekhulume ngalo udaba lobokufika izolo. Beyihlangene kwaThema esifundazweni eGauteng insizwa njengoba imile kwelokuthi kuzofanele behambe labo abakuleli ngokungemthetho. I-government yethu idlale ngathi kakhulu nabantu abaningi abasebenzi kunzima nje kakhulu ngapha siyafa ama-drugs ingane ziyafa zidla ukudla okubhedayo. Wayengumsakazi uNgizwe Mchunu uthi ngale mashi yabo abahlosile neze ukuphehla udweshu. Ukuhlala kwethu kanje is a sign of peace, is a sign of ukuthi we are not intending to have any war. Mawubuka la angakana namaglass beyikolo beyivulile lokusiqalile ukumasha akhongishe enoti first and fifth akhongishe imoto yodwa elimele imoto. Ngosikhona ndabandaba waziwa kakhulu ngelikaphakela umthakathi ukuthaze abakwaZidlodlo ngokuthi kufanele bekhuzane bahlukane nezenzo zenkohlakalo abasebenzisana negilamkhuba. Mr. Station Commander, you know the police that are dirty in your station. Fix them, fire them, transfer them to other stations that are okay. Transfer them to Hillbrow because every police there is okay with that nonsense that is happening there. Insizwa kanye nezinye inhlangano ebezingxenye yemashi zifuna kulungiswe udaba lomngcele engena kulelizwe. Kusenjalo esifundazweni iLimpopo inhlangano yomphakathi ichayile kanye nabalandeli beAction SA bebegxobe emgwaqeni yasePulukwane behambisa uhlu lwezikhalo ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe njengoba nayo lenhlangano ikhala ngodaba lokugcwala kwabo kufika abakuleli ngokungemthetho. Inhlangano yomphakathi ebizwa ngokuthi ichayile nokusho ukuthi isikhathi sesiphelile ibihlele umbhikisho wokukhala ngokugcwala kwabokufika abakuleli ngokungemthetho. Le nhlangano yedlulisele ngohlu lwezikhalo ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe iLimpopo. Ichayile it is a local movement that works in support with March and March. We are here to tell the Premier's office that we are asking them to help us with the flooding of the illegal immigrants in our country. So we are having an over-influx of illegal immigrants in our cities. If ever you can watch now, you go to the CBD, they have taken over the micro-scale economy. We believe that the address by the President was not decisive at all. There was no concrete plan as to how we are going to deal with illegal immigration in our country. There was no concrete plan as to how we are going to deal with the issues of illegal immigrants taking our jobs. Ibekele uNdunankulu wesifundazwe umnqamulajuqu wamasonto amabili ukuthi aphendule ngezikhalo zayo.
Ikhomishana kaMadlanga isikhiphe umyalelo ongujuqu obizela phambi kwayo isikhulu esiphezulu emaphoyiseni uMajor General Firoz Khan osekunqunywe ukuthi uzokwethula ubufakazi kukhomishana mhla lunye ngenyanga ezayo. UKhan uzokwethula ubufakazi odabeni lwezidakamizwa zenani leyigidi eyingama-300 zamarandi ezashaqwa ngamaphoyisa e-Eroton eGoli ngo-2021. Ubufakazi ngodaba lwezidakamizwa ezashaqwa endaweni yezimboni e-Eroton belusezisebenzisa ekhomishana njengoba kusondela nobufakazi bukaMajor General Firoz Khan obubhekwe ngabomvu ekuqaleni kwenyanga ezayo. Namhlanje uLieutenant Colonel Nkwana Sebola wama-Hawks uchazele isithangami sekhomishana ngokuboshwa kwamanye amaphoyisa ezinsolweni zokuyamaniseka kwawo nezidakamizwa ezabanjwa e-Eroton. uLieutenant Colonel Sebola ukhanyisele nekhomishana kaMadlanga ngokuzifikela mathupha kwezikhulu eziphezulu zamaphoyisa kubalwa kuzo uFiroz Khan wophiko lwezomihlolo endaweni lapho okwabanjwa khona umthamo wezidakamizwa. Some of our seniors or our generals, if I may say it, we can't even understand when they are assisting or they are fixing. Because going back to Eroton and going back to what I've experienced before, then I could safely say there is a lot of interference. I don't know what is pushing them. Amaphoyisa okuyiwona aboshwa nguSebola kuleli icala afaka isikhalo uphikweni oluqaphe ukuziphatha kwamaphoyisa i-IPID noligcine libizwa ukuzoziphendulela phambi kwekhomishana. Honestly speaking, 70% of our complainants are always like dodgy at IPID. So most of the complainants they are dodgy. So, but it doesn't mean we mustn't follow their complaint. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sizoqhubeka kusasa. Belongs to Samuel Masha. Usakhungathekile umndeni kaZenande Chilwane waseMpumalanga oneminyaka engama-20 ubudala ongakatholakali ngemva kokuthi imoto abehamba ngayo nabanye ababili iwele emfuleni ogcwele ingwenya eMbombela izolo. Zitholakele emanzini idumbu zikaVico Godfrey kanye noTintswalo Khoza. kaZenande Chilwane ongakatholakali abesendaweni yesehlakalo njengoba efuna ukuthola incazelo. Bakholelwa ukuthi uZenande ubehamba nabangani bakhe ababili ngesikhathi imoto eshayisa uthango ngaphambi kokuthi ikhalakathele emfuleni onezingwenya. No trace of this young man. At home everybody is wondering what will be the outcome of it. But our belief and our trust, it is in God. And it is also in the police. Basebenzisa ubuchwepheshe bama-drone ukuhlola isimo somfula, kodwa ngenxa yobungozi bezingwenya nezimvubu ezikulomfula kube nzima ukuphothula uhlelo lokuthungathwa kwesidumbu esingakatholakali namanje. Team will continue in the morning where they will dive in to check if there's nobody that is inside the water. Yeah, you know, this is crocodile rivers. There are crocodiles and hippopotamus. So as later, when they say we're using the drone to search down below the river splits into two. They say they'll start from where the river splits into two. They couldn't start today because there are a lot of hippopotamus on that area. Bahlalele ethembeni lokuthi uzogcina etholakele othandiweyo wabo. Mbukelisi sathi qu ey'tolo siyabuya nezinye indaba zosuku ngemva kwekhefu unganyakazi. Sikubingelele siphinde sikwamukele ey'ndabeni kusihlwa uma ngabeke usanda kungena mbukeli. Odabeni oluphambili sibike ukuthi amanye amaqembu ezombusazwe ePhalamende asezemukela inyathelo eyimenyezelwe umengameli wezwe ngenhloso yokungenelela odabeni lwabantu bokufika abakuleli ngokungemthetho. Asikhumbuze-ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo.
Inhloko yamajaji esifundazweni Eastern Cape Jaji uSelby Mbenenge usenikele enkantolo ephakeme yaseGauteng ePitoli ngenhloso yokunqanda ikhomishana ebhekele ukusebenza kwamajaji iJSC ekutheni iwudlulisele ePhalamende umbiko wophenyo lokungayiphathi kahle kwakhe okungasekholele ekutheni akhishwe esikhundleni. Lokhu kuza ngemva kokuthi ngoMbasa walonyaka iJSC iguqule isinqumo sesigcawu esasiphenya ukuyiphatha kwamajaji. Lesi sigcawu sasihlonze ukuthi ijaji uMbenenge alizange liyiphathe ngendlela efanele, kepha ke iJSC yona yathi indlela ayiphatha ngayo ibucayi kakhulu kangako kuba ingaholela ekutheni akhishwe esikhundleni. Lolu daba lihlobene nezinsolo ezimayelana nokuhlukumeza ngokocansi ezabikwa unobhala wakhe uAndiswa Mengo kanye lokhu ke kuthiwa kwenzeka bukhoma nangomakhalekhukhwini phakathi kukaNhlangulana ngo-2021 kuya kuLwezi wango-2022. Usihlalo wekomidi lasePhalamende elizosingatha udaba ngokuxoshwa kukaMengameli uCyril Ramaphosa ngodaba lephalaphala ngaphansi kwesigatshana somthetho uSection 89 uMakashule Gana uthi imigomo ezolawula umsebenzi waleli komidi izoshicilelwa emhlanganweni olandelayo. uGana uthi usuqalile umsebenzi emva kokuqoka kwakhe njengosihlalo wekomidi lesePhalamende elizobhekisisa ngenqubo yokususwa esikhundleni kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngodaba oluthinta uMengameli Ramaphosa nezindodla zamadola aseMelika atholakala epulazini lakhe iPhalaphala. Once we have the witnesses, we'll give a time frame. At the moment, it will be wishful on my side. Amaqembu ehlukene ePhalamende azwakale sokungenami ngesikhathi ANC iphakamisa uGana wesikasihlalo wekomidi okuthole ukwesekwa yiDA. Umholi weRise Mzansi ukholelwa ukuthi uMakashule Gana unobuhlakani obanele bokuqhubha ngempumelelo umsebenzi asejutshelwe wona wekomidi. The Rise Mzansi ethos is that whenever we are given a responsibility, we carry that responsibility with faithfulness and professionalism. And a process like this needs that attitude. That's why we back him. Nguni oqokwe iqembu esikhundleni sokuba yimeya eGoli uthi uGana nakanjani uzowenza ngempumelelo umsebenzi. Umnguni ubesethula izinhlelo zakhe zokubuyisa uzinzo eGoli. We are running a futuristic campaign than a campaign that is looking in the rearview mirror. We're not obsessed about the past. We are obsessed about making sure that we clean up the city. iRise Mzansi iphinde yeseka nesinqumo seGood Party sokuthi izofolosa ngoBrett Herron sokuba umeya kumkhandlu dolobha eKapa. Izisebenzi ezibizwa ngeGreen Army zinikele emahhovisi kaNdunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi ziyokwethula uhlu lwezikhalo njengoba zifuna ukubuyiselwa emsebenzini. Laba babeyisebenzi emnyangweni wezempilo esifundazweni eGauteng banikele emahhovisi kaNdunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi behambisa uhlu lwezikhalo zabo, bakhala ngokuthi abazi ukuthi kwenzekani ngekusasa labo nanokuthi ke babona ngathi uNdunankulu wesifundazwe nezinye izisebenzi zombuso esifundazweni ziyababalekela. Random yethu ikhalazo singabasebenzi sasiqashiwe kwi-program yakaPanyaza yaka 2023 yeNasisipani of which azange khambe kahle nje konke kuleyo program. uPanyaza uloku uyasibalekela makufuneka achaze ukuthi kwenzakalani. Laba bathi bebefuna yena ngqo uNdunankulu wesifundazwe eGauteng uPanyaza Lesufi ukutheza ezobachazela ukuthi kwenzekani. That you guys are doing to us is to run away from us. Every time when we request to be assisted, you bring the new person over and over again. Esinye seyikhule iphume ofisi likaNdunankulu eGauteng siphumile sazokwemukela uhlu lwezikhalo. I was sent here to come and accept this memorandum on behalf of the Premier because he's currently not here. So what I was saying is that as you are saying that you want a response within 3 days, we shall definitely do so. We shall respond to this memorandum within 3 days. Laba ke bathe uma ngabe befika bafica kuvaliwe nokuyinto engazange yehle kahle ningini labo, bathe banikeza ke uNdunankulu wesifundazwe umnqamula juquwe insuku ezintathu abesephendulile. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Inkampani ehlinzeka ngosizo lokungcwabisa iAfbop ishiye umndeni ososizini ungakwazi ukungcwaba uthandwe wawo. Sekuphele cishe amasonto amabili umndeni wakwaMaxengane eGqeberha Eastern Cape ungangcwabile njengoba ulinde yona iAfbop ukuba iphothule uhlelo lokukhokhela indleko zomngcwabo.
Amasonto amabili umama wabedlulile emhlabeni. Lo mndeni akwazanga ukungcwaba ngenxa yenqinamba ethinta ukukhokha kwenkampani kamasingcwabisane. I want the best for Mom because she was the best. So we're sitting as siblings who said no because she did everything to us. So we have to, you know, in our culture, you have to have a cow. You know, that's the big thing that you have done to your parent, and the parent that has done everything for you, she tried her best. Lo mndeni uyifunela ukubeka umama wawo endlini yokugcina ngesizotha. Yes, she was an elderly person, but I don't think 10,000 is the right amount. So how are we going to do the burial? To choose the tombstones, the programs and all that stuff. Because now the dividends, it's 17,000 that we need to pay from our pocket. iAfpop ithi inkinga ehlobene ne-internet iyona ephazamse inhlelo zayo. Nokho imisele ngokusiza lapho engasiza khona. Initially, we were unable to determine the actual value of policies. So we just assumed that a value of at least 10,000 will be applicable. And that's what we intended to pay on the first day or 2 days of the crisis. At the moment, we have access to our policy, all the details. So we now actually pay the real value. Abomndeni sebeqinisekisile ukuthi umngcwabo uzokuba ngoLwesihlanu. Mbukele sithatha iqo eyitolo kanti uma ngabe sibuya sobe ke sesiphathela umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Ayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi khona umsinga obandayo ohambayo ikakhulukazi engxenyeni ke esempumalanga nezo ngale kwaloko emva kwalo msinga lapha eWestern Cape singalindela amancane amathuba uyongena ke engxenyeni ezilapha eEastern Cape sisho sithi ke lapha kwaZulu Natal nasengxenyeni ke esenyakatho phansi amaphaphu sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa ngisho ngukena mahloni ukuthi ke asakhona lamathuba ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngaseningizimu lapha Eastern Cape uyongena lapha oguni olukwaZulu Natal ngale kwaloko ngingathanda nje ukubalela amabuyo uyongena ke engxenyeni esenkabeni kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha ngasenyakatho kanti ke masamba siyobheka ngokwefundazwe zakithi amazinga aphansi namazinga aphezulu uyabona nje kuthanda ukubanda ikakhulukazi ke ekhathini zasekuseni mongena ikakhulukazi ke engxenyeni ke ezilapha eGauteng kanti ke moya ngasenyakatho solindela ukuthi kubande nakhona ekseni kodwa ke emini phansi amaphaphu kulesa sifundazwe esenyakatho ngingathanda nje ukuthi liphole kamnandi okanye lifudumali ongena empumalanga kuyabanda ngempela ekseni liyakubuza ukuthi majazi mangaki emini lithanda baphakathi kodwa ke lifudumali mongena koSikukuza koMbombela phansi kwaZulu Natal ngisho ngithi ke kebande ekseni kodwa kufani ke emini lithanda kuba phakathi kubande lapho kwaNdabheko obhulwa koKostad ngisho ngithi noma ungene eEastern Cape isenjalo indaba ekseni ke banda ngempela kuleza ndawo ngale kwaloko osukuni kubanda ngokuphakathi kodwa endaweni ezingosoguni lithande nje ukuthi ke liphole ngisho ngithi naseWestern Cape kuyabanda ekseni osukuni lithanda kuba phakathi kodwa le lithi ukubanda nje kwezinye indawo ngokuphakathi kovusile siyongena enyakatho ikakhulukazi ke ekoloni njengoba sisho sithi kebanda ikakhulukazi ekseni emini lithanda kuba phakathi noma uyongena lapha ko-Apindini bephakathi sambe siye kwelaseFreystata kube njalo indaba ekseni liyakubuza ukuthi ke majazi mangaki mongene koBloemfontein emini lithande nje ukuba phakathi njengoba sesisho siyovala ngeNorthwest sisho sithi ke kuyabanda nakhona ekseni lapha eNorthwest emini lithande nje ukuba phakathi liye ngifudumala mongena lapha koMafikeni ngibukele ngivumele ngithi ke ngiyethethe indabeni ubusuku obuhle. Mbukeli sizibeka lapha besiphathele zona kusihla kusasa hlangabeza oza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.